Sikubiyelele somukele kuyithalo Pastor Winning lo ubuyachaza amaphupho okubaleke nokufanele ukuthi inamba isense ngoba uyimember noma uyanikela phela kwi-channel kuphela awu WhatsApp yangifonela so ngo9 ka5 ntambama kuphela from Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday ayingahluphani zemzem zimsele muthi kubuke isonto liwa. Then I decided to make a video about isonto lisha because we spoke about isonto liwa and then ngase ngithi mina no, let me do another video sikhuluma ngesonto lisha ubona into livutha liqonqa. So one ngokujwayele uma ngizophupha indlu yesonto kuwuPaul ubuma isha lokho kusho ukuthi ngenzeka kuneyinkulumo neyingxabano okanye ke kukhona ukusolana okungase kudale ke ukuthi ibandla ihlwane phakathi. IkaJakobe 4:1 zivelaphi izimpi nokulwa kuvelaphi phakathi kwenu na akuveli yini ezinganweni zenu ezilwayo ezithweni zenu na. Kanti IkaJakobe 3:6 nolimi lungumlilo ulimi lomukela uyize lokungalungi phakathi kwezitho zethu. Kanti Izakha 6:19 nofakazi wamanga uphakuze inkohlizo banga kuxabana phakathi kwabazalwane. Kanti manje kuyenzeka ukuthi ubuphupha indlu yesonto kuba uPaul ubumayisha ngoba lokhu ngabe kuveza ukuthi ngenzeka umholi angasazwakalise ilaka lakhe kepha ke ehlule ukuqoqa ulwimi futhi ke angasasole okanye thethisa abazalwane bese beduba bephume bephele bandleni noma lokhu bese kudala ukungazwani ngaphakathi kwebandla. uThithu 3:9 kepha ke gwema imibuzo yobuwula nezindaba zolibo lokuzalana ngoba ke nokubanga ukuphikisana ngomthetho walokho akusizi kuyise. Izakha 16:27 umuntu omubi uphanda kokubi nasezindebeni zakhe kunjengomlilo ohlangulayo. Kanti IkaJakobe 3:8 kepha ulimi akakho kubantu namandla ukuluthambisa lungububi obuyaduzayo lucela isihlungu esibulalayo. Kanti ke number 3 ngokwesintu uma ungaphupha indlu yesonto kuwuPaul ngaba ulukuma isha noma belwezi ukuthi ngenzeka izidalwa zebandla zithukuthele futhi zizoliqumba phansi lelo bandla. Yebona. Number 4 asikubheke ngonkolo uma uphupha indlu yesonto kuwuPaul ubuma isha olungasho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi uNkulunkulu usethukuthele futhi uzolichitha leli bandla ngenxa yeziphambeko noma ke ngenxa yokwakhela phezulu kwesisekelo sobumnyama nokungamesabi. Amahubo 89:46 koze kube nini uyakuzisitha Jehova nentukuthelo yakhe ivutha njengomlilo na. Kanti ke number 2 Petro 2:6 nemizi yaseSodoma neGomora wayahluleka wayichitha ngokuyiphendula umlotha ngomlilo eyenza ibe isiboniso kubo abangemesabi uNkulunkulu. Hosea 8:14 ngokuba kuIsrayeli ukhohliwe umdali wakhe wakha izindlu zamakhosi noJuda wandisile imizi ebiyelweyo ngiyakuthuma umlilo emzini yami. Siyabonga ke besibeka la uphupha indlu yesonto isha.